Ngiyabingelela kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuso njengamanje okubingelela uyeni Mathinto Acebisa intombi zimqamela amehla abanye baqamela imali thuphazi ngana kwethu ungabe usuku lakho lokuqala ulancethi wenza ukulungela press subscribe button share and comment khona konke subscribe ayikho imali ehamba so senze ukuthi kube wena owokuqala uthola notification lalela uma ufuna ukuthola i-special notification upressa ke ulike lapho ke ukuze sizokwazi ukuthi yonke ivideo esifakayo ize kuwena straight. Mntana sekhaya phambilini ngingabi kudaba lwakhe ugodole ukuthi ke wahlangana wanevideo enkundleni yokuxhumana wase ezama ukuthi alungise. Ngase ngikuthembisa futhi ukuthi ngibuye kuwena nevideo enye amanye alandelayo njengoba ke ngikuphathele wona amavideo amanye alandelayo la khona ezama ukusiza noma ezama ukuthola ukuthi kwenzeke kanjani noma ke yini edala ukuthi kuqhubeke lolu dweshu olenzekayo njengoba ke wazi ukuthi udaba liyaqhubeka mntwana sekhaya. Wena yenza ukulungela lapho upress subscribe button ushare uphinde ucommente ungakhohlwa ukulike ukuze uzokwazi ukuthi uphinde uthole enye notification uma sikufaka ivideo phambili. Ngaphambi kokuba sifake ivideo ke ngizokuchazela nje ukuthi la ubefonela association confirma ukuthi iyiphi indawo iyona in association and bake babona yini ukuthi kune case efana nalena kugcine kuqhubekalani bazokwenza njani mayelana nalezo zinto njengoba ke wazi ukuthi ugodole unokuvikela abantu noma unokuvikela o taxi driver esikhathini samanje unoveza ukuthi o taxi driver abazona indlavini ngalendlela ababekwa ngayo futhi uzama ngayo indlela ukuthi abavikele nokuthi imoto zabo zingagcini zizitha kubantu abamnyama njengoba ke wazi ukuthi ibhizinisi lamatekisi ibhizinisi labantu abamnyama futhi elisebenza nabantu abamnyama. Ngana wethu ngaphandle ngokusho isikhathi sakho asixhume hlale kuyona ke ivideo. Sanibonani wengane zakwethu. Kune nombolo engiyithole ku-inbox wami kodwa okwamanje ngisafuna ukuzwa ukuthi ngampela ngabe yiboni abaqondene nalolu udaba lukasisi okade ebanjwa uSquatman emhlukumeza ngendlela eyisimanga phambili kwengane. Ake ngishaye ucingo ke ngibone ukuthi ngabe yibona. Hello? Yebo baba sawubona. Yes, hello? Ninjani? Yaphila ninjani? Angikuphazamisi kodwa baba. Hello? Angikuphazamisi baba. Awuphazamisi. Oh ukhuluma nogodole ebhuti omdala. Godole. Yebo. Okay. Bengifisa ukwazi ibhuti omdala kunevideo endiza la enkundleni zokuxhumana lapho uSquatman ebekhuluma nomuntu wesifazane kunengane bexabana ukuthi ulayishe endaweni errong. Ngicela ukubuza ngabe uassociation wenu unowenza leyo nto baba? Awuthi ngisuka kumamsindo bhuti yebhamba kancane ngibela ngizokuzwa kahle khona. Okay. Ngizobamba nje kanje. Yeah. Okay. Yes, hello. Oh ngiyabonga bhuti omdala. Ngithi bhuti omdala kunevideo ehambe enkundleni zokuxhumana lapho uSquatman ehlukumeza khona umuntu wesifazane enengane emotweni efuna ukumthathela nemoto. Ngifisa ukwazi ukuthi ngabe uassociation wenu yini sorry uSquatman wenu nilokade enza le nto mangabe mhlambe ubaba beseyitholile ivideo. Yokuthi msengayikho usafundela khona izinto awukangifonela mhlambe after ngoma 20 to 30 minutes ngabe sengifikile rendini. Ngiyabonga kakhulu bhuti omdala ngiyabonga ngicela ubatshela ukuthi bekubonise le video ngoba ngicela inamba bangithumelela so ngase ngakwazi ukuthi ngikufonele. Ngiyaxolisa nje ke ukuthola inombolo ngaphandle kwakho baba. Manje futhi angitholakala njani ngikutholela lapho ukubone ukuthi ngisegoli mina. Yami namba manje itholakala njani ihlakana njani nalelo futhi?
No, hayi ukuthi kunecala ngakuwe bhuti mina umbuzo engubuzile lapha ngoba kune video engiyenzile ngibuzile ukuthi ubani engamtholo wakule association ongakhona ukuphendula noma aphawule ngalolu daba. Kukhona obese ngithumelela inombolo engingamazanga ukuthi ubani ngoba bengiyifuna enkundleni zokuxhumana bangitholisa yakho bathi hayi nanga ubaba ongakwazi ukukhuluma naye ekwazi ukusolva lolu daba ikwazi ukulungiseka lento eyenzakalile. Okay, mara ukuthi mhlambe bebakubikeze office lapho uthola nabase office mara kufana nina njengoba uyifonela awuse after 20 minutes ngawo ekwazi lapho ngawo noma uzawufona after 30 minutes check zibeke isikhatha ngoba ngawuthi 12 uthele ukuthi usengefika kusenze sibe extra senze 30 minutes. Hayi akunankinga baba uma mhlambe wena ungangazi mawufika nje erenkeni uvela ubuze odrive uthi niyamazi ugodole bazokutshela ukuthi siyamazi ubuze nomuphi udriver ukuthi bayamazi ugodole uzokutshela hayi siyamazi bayangazi. Okay manje bese ngiyafonele kuyo le namba futhi iyona inombolo engifoneleka kuyo le baba uma kuthiwa mhlambe sekukhona esesingaxoxa njoba usho ukuthi after 30 minutes ngizokhona ukuthi mhlambe ngithole impendulo egcwele. Okay, engizake kusondela futhi za wena nje 30 minutes kuya endlini na. Ngiyabonga kakhulu nje baba inhlonipho yakho ngiyabonga kakhulu. Okay. Yebo baba. Alright. Hello? Bhuti omdala. Yes, good. Awukafinyelela ingakhona lenke. Awutrope kancane sengifikile mara bona basengefike bhuti kungibona. Okay. Ya kancane nje futhi nawungathi manimshanyana mina sengifikile. Okay bhuti omdala. Ya ngifuna ukuthi uyibeke le ndaba njengoba umtshelile ngibatshele ukuthi kunenkinga leso ngifonela umuntu Yeah. Ngicabanga mhlawumbe impendulo bese uyayithola ke lapho kubantu abafanele mhlawumbe ungakhuluma nabo. Hayi ngiyazibongela bhuti omdala mhlambe ngabuye emva kwesikhathi esingakanani. Ngicabanga ukuthi hawu mina bhuti uzawubuza ngishwe ukuphendula ngimuntu olede osekubhele kube mhlawumbe ukhuluma na-PRO noma nebaphathi be-office at least ngabe kungona mhlawumbe uzayithola. Ngiyabonga bhuti omdala. Bekezela kancane nje bekezela kancane mamele ishanyana upendubuye futhi yebo. Okay mhlambe ngibuye after 10 minutes. Yeah, ake 10 to 15 mhlawumbe ngoba ngifonile. Okay. Yeah, ngasho ngathi kunenkinga nyana sebavele la ngizobabhekela yona. Ngiyabonga bhuti. Okay. Yebo. Yes, bhuti. Bhuti omdala. Hello? Yes, hello. Uyaphila bhuti? Siphelile futhi ngithethele isandla nje ifoni yami manje. Ngithi ngoba naku sowuze wasebenzisa le yami ifoni. Uma ngibuzana ukuthi yana e-ofisini indaba sekunikeze ifoni straight e-ofisini. So bathi ngathi ulayini wami waphazamiseka landline ngisebenzi kanjalo sengikunoma ngoba vele uphethe le yami ifoni. Ngicela ukhulume nabo khona lapho nabo baba abayithuka bazokhuluma nawe kodwa-ke ngesikhathi okuyena ongumphathi webhakekho no-PRO wakekho engicabanga ukuthi ngivele ngawukhuluma naye i-PRO. Ngiyabonga bhuti. Njengami nje ngiyimemba ngeke ngikubalekele lokho ngilunga nehlangano kodwa nje ngiyimemba ngicabanga ukuthi naye lokhu namba yami ngike ngathi mangibuza washo wathi ithole komunye ngaphinde ngathi ngoba le namba vele angiyiphinda ngisebenza ngayo naseyimotweni zami ibhaliwe kuhaya kambe ngenzeka omunye esekhona lapho. Ngicela kwendlula lapho ngike ngafuza. Yebo kunjalo baba.
ya ngendlule nje ngikwedlulisa nginankinga futhi ngingaba nenkinga ukuthi yami ngithethe naphinde ngathi hayi manje ifoni isebenza ngayo nasemotweni ngibhalile angakwenzi inkinga ngicela ke ukuthi akunankinga songakhuluma nananga ubaba nomunye kasisho ngokubakana ngizokhuluma njalo. Yebo. Hello baba. Ninjani baba? Ngiyaphila mfowethu njani kodwa? Siyaphila, ngiyabonga kakhulu baba. Cha baba, mina ngugodole mhlambe njobe esechazile ubaba lapho. Inhloso yami enkulu angithanda ama-association ukuthi angcolelwe yigama ngoba umsebenzi wethu so driver umsebenzi wethu abelungu bethu manje into engifuna ukuthi mhlambe icace ebantwini ngoba le video eyenzakalile ibahlukumeze kakhulu yokubona uSquatman ehlukumeza uMama nezingane ngaphakathi emotweni. So abantu bafuna ukuzuphawula kwa association ukuthi mhlambe uassociation le video uyibonileni ngendlela enzeke ngakhona mhlambe uma beyibonile mhlambe ukuphawula kwabo kube sekuthini mhlambe iway forward ngaye uSquatman. Bakodolo ivideo sithola manje kuseni. Yebo. Nathi umazeke kakhulu masibona le video. Kepha isimo lesithatha manje ukuthi sibize laba abaphethe inhlangano. Sithola ukuthi amalunga enhlangano sihlangane sithola le video sihlale phansi sihlaziye kahle. Sibuye ukuthi make uhlukumezeke kakuphi noma uSquatman usebenzise kaphi amalungelo akhe kumanje. Siyacela kakhulu ukuthi sicela usekedelele sihlangane singama-member e-association singamalunga sibuye sibuke le video sisaza nokuxolisa emphakathini futhi inhloso yethu kuhlukumeza abagibeli noma basebenzi besebenza ngabo asifuni njengo yethu ukuthi mhlawumbe sithande sihlukumeza abantu kepha sicela kuxolisa kumake amphakathi simhlukumeze mangabe simhlukumezile sicela kuthole kakhulu sawuphinde sibuye futhi namake simfune size simthole sihlale naye phasi sitholile sitholisa kakhulu kuloko kwenzekile futhi. Ngiyabonga kakhulu baba ngoba ngabe mhlambe ngithi kwenaba ngembuzo kodwa manje ngoba uthi nisazohlangana njenge-association angikwazi nami ukwenaba usuchazile ukuthi nisazohlangana nibuke nihlaziye ngoba into ebalekile noma into mhlambe engathi ngiyayigqugquzela mina ngigqugquzela nje ukuthi kuhlonishwane emakhumbini kungabe ngathi sizidlova njengoba senza yonke lento sizama ukuthi imboni yamatekisi ibukeke njengawo wonke amakhampani nohulumeni ekwazi ukuyihlonipha before izoyihlonipha uhulumeni kufanele kuqale thina sihloniphe nabasebenzi mhlambe kuyofanele futhi ukuthi oSquatman mhlambe kube nama workshop abazowahamba ukuthi mhlambe bechazele ukuthi nisebenza kanjani ngoba into ebebhlungu lapha ukubona izingane zikhona ngoba nasekhaya uma uMama nixabana naye uye ushone kwelinye igumbi nixabane kahle izingane engekho manje lento eyenzakale lapha yaphinde yenzeka phambi kwengane yenzeka kumuntu wesifazane noma esexolisa kodwa ukuthi ubaba lo yakamuzwa into ebengifisa ukuthi mina njoba nithi nisazohlangana ngifisa ukuthi inhlangano kube yiyona ekhulumela ukuthi cha thina lokhu asihambisani nakho uma ukuthi abahambisani nakho futhi asibafundisi ngalendlela oSquatman ngoba into engiyibukayo abantu sebebone ngathi inhlangano le ekade ihlukumeza usisi yinto nje abajwayele ukuyenza noma into abathunywayo ukuthi mani bamba umuntu yenzani kanje kanti inhlangano ayibathumi kanjalo. Ngiyazi nami la ngisebenza khona bakhona baye bephuma endleleni bedisciplinwe ukuthi akusetshenzwa ngaleyo ndlela ukuze imboni yamatekisi ihlonipheke iphinde ihlonishwe futhi. Ngibonga kakhulu bhuti. Yebo. Ngiyabonga futhi kakhulu kodwa sikuthembisa ukuthi sisemtosha akukho kunye lo video masibheke sikuhlungu somtosha nje mfowethu ahambe ngemboni yezithuthi. Bhuti omdala njoba sengiqalile
ukuthi nginifonele, bengithanda ukuthi ngiyizwe i-feedback egcwele ukuthi mhlambe kuhambe kanjani, kwenzakalani yonke leyo nto leyo, ngoba angifuni ukuyishiyilenga kube ngathi mina mhlambe bengifuna ukubhixa igama lenhlangano, kanti mase nikhulumile ngizokujabulela futhi ukuthi ngiphinde ngifone ngikwazi ukuthi mhlambe ngizwe ukuthi inhlangano igcine ithathe siphi isinqumo. Ngane zawethu, ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho, uyazi ukuthi-ke isiqephu sethu siyaqhubeka. Wena yenza okulungile lapho upress u-like, upresse u-subscribe button, bese upressa i-bell notification ukuze uma ngabe sifaka enye ividiyo elandelayo kube wuwe owokuqala othola notification. Kanti-ke sinaye nosisi la eyikhulumela khona enkundleni yokuxhumana ukuthi yena kwenzakalani futhi waphatheka kanjani. Manje mlaleli wami, bengicela ukuthi ngibambe ividiyo, ngivumele ngikutshele ukuthi ngiyakuthanda, ngivumele ngikucele futhi ukuthi usubscribe, ngivumele-ke ngiyibambe le vidiyo, sihlangane kwividiyo elandelayo. Danko.